Sanibona South Africa. Sanibona amaqhawe amahle. uDr Buwe Mhlanga lo khulumayo. Ngithi ngiyanthanda South Africa nonke. uDr Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Kusukela kudala ngiyabatshela abantu ukuthi mina ngisebenza ngokweqiniso. Amanga ngiwafuni mina Dr Buwe Mhlanga. uDr Buwe Mhlanga uyotala kumnika inamba zenu. Inamba zami is 065 674 8648. Ngiyayiphinda le nombolo 065 674 8648. uDr Mhlanga usebenza ngokweqiniso uyandithanda. Enye yesibili inamba 079 911 3242. Ngiyiphinde le nombolo 079 911 3242. uDr Buwe Mhlanga lo utholakala eStenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngaseMayfield eMatlandishini. Ngitshela nonke abalaleli South Africa yonke, abalaleli bamazwe ngaphandle, abalaleli emakhaya, ngitshela ukuthi namhlanje ilanga lespecially somaphondo laba ngabalungiselayo. Mina ngilungisela umuntu ngumlahle, ngilungisela umuntu ngihlala ngibhekile ukuthi kuhamba kanjani. Ngoba kwami kusangenze lokho ngoba ngisebenza ngokweqiniso. Akufiki umuntu ngumnike ewuphondo noma muthi noma yini ngihlale ngingambheki. Fanele ngibheke ukuthi lo muntu ngimnike wona uhamba kahle na. Kwenzela ukuthi naye akwazi ukuqhubeka ngoba enyangeni yena ufuna muthi naye ufuna ukuphumelela. Hayi umnika umuntu mawumnikile umlahlile noma kufonela usabamba ifoni. Akwenziwa lokho. Akumina ngiyo inhlobo yakhona le. Mina ngintsimbi indala. Angizalwanga uma 2000. Mina ngintsimbi indala. Ukwazi ukuthi sakhula nomthetho ukuthi munye umuntu uyanakekelwa. Munye umuntu kufanele uzwisise ukuthi uthini. Sakhula nomthetho. Hayi umthetho yamanje nganisethu lezi. Makutshela sezwe umthetho sezwe lutho. Yiko abaningi bayahlupheka abaningi bajeje bafe. Ngani ngoba basalaleli. Khuluma mina uDr Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Namhlanje ngoba ngikhuluma mina uDr Buwe Mhlanga ngiyanthanda nonke South Africa, ngiyanthanda nonke amazwe ngaphandle, ngiyanthanda nonke abalaleli emakhaya. Ngoba ngiyenza amaphondo laba bathatha amaphondo ngithi ngiyawaphakamisa ngoba kuna silwane lesingisitholile si right kakhulu ahlukumeza umuntu. Siyaphakamisa kuphela sukunika indlela yempilo. Sengilungisile nabanye namanje ngisabalungisela laba afika ukuthatha amaphondo. Nangu ngiyaphakamisa phondo lakho seliphakamile nje kanje. Ngithi uthathe kanje wena ngoba bengikhombisa kuqaleni uthathe kanje uphondo uthatha kwakho. Namhlanje sengiyaphakamisa ke uphondo lakho. Uzofuneka uyenze yonke imithetho lengakutshela yona. Funeka uyenze yonke imithetho lengakutshela yona. Ngoba ngikuphakamisela amaphondo akho, ngikuphakamisela impilo yakho, ngikuphakamisela umsebenzi yakho, ngikuphakamisela imali yakho, ngiphakamisa inhlanhla zakho. Noma ngabe udlala lotho, noma ngabe udlala casino, noma unamathenda, noma imoto zakho ziyachayisa njalo, noma kumbe mhlambi nawe mawulala usuku uyacindezeleka ngoba phela gondo uzongena emzimbeni wakho. Kwenzela ukuthi laba bangafuni abanye abantu baphile emhlabeni. Laba bangafuni abantu baphile emhlabeni. Nabo kufanele ukuthi mabathakatha umuntu nabayithole nduku. Makuthi uyangithakatha mina na ufuna uyithole nduku. Ungabe nempilo enhle. Ngoba wena uvamisa ukuthakatha abantu nawe ithole nduku uzozwa ukuthi ku right inima ngoba uthakatha umuntu. Semanje ngimbiza nonke laba bafika ku Dr Buwe Mhlanga bathatha amaphondo. Siyakhala ke namuhla. Muhla ka 21 30 days yonke. 30 days yonke. Ngoba abantu bame bathatha amaphondo baningi. Wena makuthi wayalahla phondo, so ulemele. Ngoba lahlwa lento iza ku Dr Buwe Mhlanga kulungisela. Ayilahlwa lento. Ngoba into le ngikufakela ndithini yakho uyokhuluma yonke nedlozi lakho konke. Mawulahla iphondo kuyafana ukuthi ulahle idlozi lakho.
kunqono ukuxhumana nalenyanga ekwenzela uphondo sekuzokwazi yona mawungasakufuni iyona izokwazi ukukulahlela yona. Hayi wena uvela utoto nje uganga kube wena ulifaka endithini wafaka nemithi yokubethela wahamba ugeza endlozi lakho wakhuluma konke ukuthi mina ngifuna nakho nanapho so yokhanga uyotshelwa ngenyanga ukuthi kulahle lokho. Uyazi nje ukuthi mawuthatha phondo uthatha kanjani. Awuvela uthatha ulifakelwa endithini imithi yakhona uhamba uyogeza usho into uyifunayo. Wena soyatshiya enyangeni uyohlola ngoba ifuna imali kuwe athi ha lahla lokho zonke izinto zakho zoshona phansi zonke ngoba bekungafanele ulahlele uphondo bekufanele uphilisele kwa Dr. Buwe Mhlanga. Dr. Buwe Mhlanga sokuyakutshela ukuthi ngoba usakufuni asihambe sokulahla kodwa ngeke ngikulahle ngiyokubaka nje ngikubeka endlini awusakufuni wena ngilungise ngendlela yakho sekuyakugeza kodwa wena usewutshelwa ngenyanga iyohlola lapha bathi lahla lokho ngizokwazi mina ukukulungisela ayazi lutho ngeke ikwazi ukulungisela into yomunye umuntu. Uyabona nje kumina uphalazi awuthini kumina Dr. Buwe uphalazi awuthini uyogeza mfuleni qeda ugeza mfuleni ubuya ka Dr. Buwe sewuyapheka. Akusinyanga ziningi ngoba inyanga ziningi siyaphalazisa uzophume nesibindi ungaboni lutho futhi makwa Dr. Buwe Mhlanga awuphalazi kodwa abantu bayanqoma emsebenzi ya Dr. Buwe Mhlanga amfuna uqamba amanga. Hayiko ngisho khululekani kuzomenzela into enhle ngoba ngiyenza nje yokuphakamisa amaphondo enu inhle ayinhle yokudlala phela ngawufunda unyanga mina ngawufunda ngokweqiniso angizange ngidlale ngokufunda angumthatheli imali mahala umuntu angabonanga lutho makuthi ufuna ukuthatha imithi yokuthi awulala endlini kuneyipoko number 1 mawufuna ukuthatha umuntu ukuthi wena kuna into okuhlukumezayo njalo ulala nosifazana kanje number 1 awukho umuthi uthatha ka Dr. Buwe ungakhulumi. Umuthi mawuthatha ka Dr. Buwe Mhlanga uyakhuluma mawubona ukhuluma ixhumana naye futhi Dr. Buwe Mhlanga ngoba izinto ziningi nina niphambanisayo manga ukutshela lokhu nalokhu wena ungakwenzi ngokweqiniso ngoba khonze kudlala mawuthatha lento awukhondi kudlala awukhonzi ukudlala ukhonza impilo ukuthi wabona ngoba ngithathile ngifuna ukuphila ngifuna kwakha ngifuna kuba nemoto ngifuna ngihlale kahle ningathakatheki ilokhu sukwaziyo thina ba Dr. Buwe Mhlanga nako Dr. Buwe Mhlanga uyanithanda nonke South Africa sekuyamvusela amaphondo sondelani ayavuselwa amaphondo enu ngiyafaka gondo ngufaka gondwa sewuyangena amaphondeni ukuthi nikwazi ukukhuluma nophondo lakho lizwe ngendlebe zalo ukuthi uthini wena. Mina Dr. Buwe Mhlanga sikhuluma nani nonke abalaleli South Africa yonke bamazwe ngaphandle balaleli emakhaya nasi inamba za Dr. Buwe Mhlanga 065 674 8648 ngiyaphinda le nombolo 065 674 8648 ninye yesibili 079 911 32 42 ngiyaphinda leyo 079 911 32 42 inamba lezo ngitholakala kuzona mina Dr. Buwe Mhlanga eStenga kwaDukuza KZN ngihlala ngaseMadanishini. Khuluma nani abalaleli khuluma nani macustomer wami qale namuhla special 21 ngomnika 30 days yonke niqhamuke inyanga yonke lengumnika yona abalaleli kulungisa amaphondo yenu kuwaphakamisa nawe phakamisa nomsebenzi yakho ngiphakamisa nenhlanhla zakho sathathwa abathakathi sathathwa ngabanamona imoto sihlala ngokufa uyalungisa Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso ngiyanthanda South Africa
sondelani nonke nathatha amaphondo. Nalaba angathatha bayaqala ngabaze, especially siphansi kakhulu, especially siphansi kakhulu. Ngizwa kahle, wena usaqala uphondo 6500, ubuye uphathe 500 esentaveni ngoba usaqala, 500 yamakhosazana, 1 liter Johnny Hawk, 1 liter Tassenberg, 200 yamaqanda okugeza noma khandlela, 150 uhlweza wena usaqala, sisukubu 7500, uzobamba usaqala uphathe 500 yasentaveni, 500 yamakhosazana, 200 yakhombo yamaqanda nayinalithi noma khandlela, 150 yokuhlweza, 500 esentaveni, 500 yamakhosazana, 150 yokuhlweza. Mawusaqala ulalele kahle ngithini, leyo mali ungayihlanganisi no 6500, leyo mali ungayihlanganisi no 7500 yaseceleni, ngoba ngihle kakhulu, ngoba ngiyanthanda kule nyanga yonke le, ngithanda nina. Angicebi ngomamiliyoni, uceba ngosenti. Kusukela kudala abelungu bebaceba ngosenti, senti 1 cent iningi kakhulu konke emhlaba lo ujekelele. Uzoceba ngosenti le ngibizayo, kodwa mangiceda lesizayo ayi ungathi sobiza, mawungezi kulesi mfowethu ungasakhali, mawungezi kulesi ungasanikhaleli, ngoba mina ngeke ngikhalele. Uyazi uyeza awuzi akuhlupheki mina, kuhlupheka wena. Mina ngisiza wena, ngiyabonga South Africa, ngiyanthanda bamazwe ngaphandle. uDr Buwe Muhlanga lo sebenza ngokweqiniso, abaningi balibonile iqiniso lami. Kwa lo ngabona ngaqiniso ngo lo angalaleli imithetho, angazi ukuthi yini uthathelani uphondo, ucabanga umdlalo la hamba khona ni kwa meeting ngasebenzi, uyacabanga ukuthi nale kuyafana kade akufani. Inyanga nenyanga isebenza ngokwayo ngolwazi layo. Ngiyathokoza kakhulu, hozani nonke ngani kwamaphondo yimina, sondelani ngimlungisele amaphondo yenu, ngiwaphakamise ngogondwa sengimtshelile. Nisale kahle South Africa. uDr Buwe Muhlanga lo usebenza ngokuqiniso. Bye bye. Ndawuwe. Bye bye. Yeah, I borrowed the mic.